Izingqinamba zansuku zonke thola u-410 wethini le-Central beans tomato sauce ngo-7.99 no-5 kilo we-safe washing powder ngo-99.99 kuphela. Ungaphuthelwa yile mididilizo emikhulukazi neminye eminingi itholakala kuze kube umhla ka-9 ku-Okthoba kwa-USafe kuphela, lapho ukudla okuhle kubiza khona kancane zonke izinsuku. Local is legal. Sitholele i-Lincoln 2-piece bedroom suite ngo-4,499 rand kuphela. Wonge u-1,500 rand. Uthini-ke nge-Silly Paloma Queen Bed Set ebiza bawayivele bayangena 99 rand kuphela. Wonge u-1,000 rand. Sangena kwazamazama amabhilidi ebhungu lasedumbe nasepilini sanqamlela ubude beza namuhla zayizikhindi uma sengenele lokho amavuso upheka ngembuzo kawusendi la sikulandela izikhulu nongqongqoshe lokho kakuseni phela singena ngaphakathi kwezomphakathi ingakho kuyokusiza uqala nathi ngoba ithuba ngelakho umlaleli uthini khuluma nathi udidekile isibezelo sezulu sokulandisa ukuthi sithini kuzo zonke indawo size sifike emaqhulusini kwakhala amakhehla amadala athi ayingekeza namuhla konke zibeke obala uma usokhozini usebumnandini namlaleli lapha ekhaya ungabusasa la nalapha empopomeni ngasekhaya Siyabonga Mpungose iyona ndlela ke ebesingena ngayo nodongani kaMavuso ekseni leMroza. Mfethu siyabonga kakhulu nanokuthi ulokhu uyibambile uqhubeke njalo ke ungaphela manje. Lesifethu sizoyibamba nje kukubi kunjalo but ke ya iqhawe sifunde kuningi lona and siyakholwa futhi ukuthi sizokwazi ukuyibamba because bese sifundisile into. Bese mhlambe sikulandela kanjani einkundleni zokuxhumana? Okay, ungacheka lapha on Facebook usiyabonga Imbongi Mpungose page, usiyabonga Imbongi Mpungose page na Instagram siyabonga_Imbongi_Mpungose ungakwazi ukuthi usithole khona kuzona zonke lezo ndawo DM nani ungakwazi ukuthi uxhumane nathi. Ngiyabonga kakhulu ngethuba ukhozi umuntu elimnikeza lona, ngiyabonga futhi nangesikhathi esihle esisebenzile neqhawe uMavuso. Siyabonga Mpungose hloniphile fakazi ngiyazi ukuthi nibe nobudlela nobuhle kakhulu nisebenza ndawonye noBongani Mavuso. Ngafikela kuyena ngo-2013 umakhulunya abantu belobengena bekhuluma ngamakhono uMavuso kade wavusa kubantu ngomunye walezo ngane uMavuso ayikhulisa isancane wayengithatha ehambe nami engifundisa ukuphatha izinhlelo nokunye kuningi ayengenzela bona kuningi angifundise bona iqhawe benegama lakhe-ke abengibiza ngalo mina bengangibizi ngohloniphile bengibiza ngonyaka lezo ethi intokazi enyazimula intokazi ekhazimulayo mina bengukhazimula igama lami lakho uqhawe kade engibiza ngalo usikhulisile sibaningi nabo siyana abanondozo sibaningi osicelo ofanele umhlongo behamba nathi asigcwalisa ibhasi asitholele imisebenzi yokuba u-MC kuphi ngapha komfolozi ey'ndaweni ezahlukene nje e-KZN singabanye babantu uMavuso avundulule amakhono abo. Ngiyabonga kodwa khumbule Richards Bay siyakhuluma ayikhulunywa kwaba nokudleka kwemali hayi no saqeshwa sabo Maleka Mavuso khokhani bafethu uyazi ngitholela i-voice note la ngeke ngihambe ngayidlala ngakuthi ke ngenze kanjena abantu basamfuna usigomeza bayangibuza bayangifonela bayangi-WhatsApp bathumela ama-voice note bathi uphi usigomeza sithombatha mthiya kaSontshikazi na ucoach umnumzana uDJ